Imindeni yalabo abashone engozini eyenzeke eLimpopo isiqalile ukubafihla. Abantu abangama-22 bashona ngesikhathi kutholana phezulu ibhasi nemoto ethwala imali ngoMsombuluko ntambama emgwaqeni onguthela wayeka uN1. Eminye imindeni yabashonile isicela uxhaso kuhulumeni. U-Azwindini Moraba oneminyaka engama-51 ubudala ungomunye wabashone engozini eyenzeke eLimpopo lapho ibhasi litholane phezulu nemoto ethwala imali. Indodakazi kaMoraba ithi ayikakwamukeli ukuthi unina akasekho. Uthi akakakholwa ukuthi umama wakhe akasekho. Uthi usanethemba lokuthi umama wakhe usazongena athi konke lokhu akulona iqiniso. Njengoba umndeni wakaMoraba usulungiselela ilanga lomngcwabo, omunye umndeni wona kusamele uzohlonza isidumbu sothandiweyo wawo. Lokhu kulandela ukutholakala kwesidumbu sintanta emfuleni izolo eduze nalapho kugingqike khona ibhasi. This morning when passing there, I just decided that I must stop and view the accident scene. So when stopping there, I was just surprised when looking down at the river when I was standing on the bridge there. It's like I couldn't believe my eyes. It was so scaring, so disturbing. Eminye imindeni sinxuse uxhaso kuhulumeni njengoba abanye babantu abashone engozini bekuyibo ababeka isinkwa etafuleni. Kulindeleke ukuthi eminye imingcwabo ibe ngempela sonto.